Ake sihlanganise izandla and welcome Prophetess S Mashap. Zincane kodwa izandla zenu bazalwane. Mina ke manje ngakangiconvince nisuke ningakangiconvince. Ngifuna ukuzwa kukhona abalilizelayo la endlini kukhona abashaya. Awesome. Zashona phi impepe la ekhaya. Singahlala phansi bazalwane. Amen. Ukuba Nkosi nomoya ongcwele beningemanga ngakithi ngabe sehlulekile Nkosi. Ukuba Nkosi nomoya ongcwele beningemanga ngakithi ngabe sehlulekile Nkosi. Lapho kuvuka ulingwe endleleni awusishiyanga Nkosi yami. Lapho kuvuka izingozi wemanathi ba, lapho kuvuka ukuzingela awusishiyanga Nkosi yami. Lapho kuvuka nezilingo wemanathi ba. Singahlala phansi bazalwane. Lapho kuvuka ukwehluleka awusishiyanga Nkosi yami. Lapho kuvuka izilingo wemanathi ba, lapho kuvuka ukuzingela endleleni awusishiyanga Nkosi yami. Lapho kuvuka ukwehluleka wemanathi, lapho kuvuka izingozi endleleni awusishiyanga Nkosi yami. Lapho kuvuka ukwehluleka wemanathi, ukuba Nkosi nomoya ongcwele manika amanga khambe sehlulekile Nkosi. Ukuba Nkosi
uvuka ukwahluleka wena Uyizulu. kuba Nkosi ninomoya ongcwele neligama kangakithi kabe Sabe sehlulekile. sahlulekile Nkosi. Singahlala phansi bazalwane. Uyizulu. Mandaya sanda sika. Wikapataila sikatabahaya. Rikapatada labashata. Mandeketodorobosha. Heya, Sabe sehlulekile. heya, Sabe sehlulekile. heya, ya, ya, ya. Aya. Sure. Sanibonani bazalwane. Hela hasi. Sabe sehlulekile. Anana hoye ne ne ne. Sabe sehlulekile. Sehlulekile. Hawu. Awu. Lapho kuvuka ukweswele endleleni Uvumu kweswele. awusishiyanga Awusishiya. Nkosi yami. Lapho kuvuka kuphela amandla wena Nathi baba. Heya. Eh, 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 eh. Hey, eh, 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 eh. Woo. Yeah, eh, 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 eh. Heya, eh, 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 eh. Yeah, eh, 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 eh. Woo. Hey, eh, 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 eh. Hey, yeah, eh, eh, eh. Woo. Yeah, eh, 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 eh. Woo. Ema hasukata. Ela hanene. Shoo. Ni. Siyakhuleka Nkosi. Hoyo, hoyo. Hoyo, hoyo. Kalabazi bazalwane. Hoyo, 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 hoyo. Hoyo, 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 hoyo. You seated on the throne. Kekamahasu. Na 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 na. Kapa hasuta kapa. Ikakatoko shike. Namahose. Nana hushakapa. Kikilima atakata suta. Ilia kakatase. Ekekelieshe. Ili shakaka. Woo! Woo! Hila mama. Ulia mahasu melele memehos.
Yena hoya la la la. No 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 no. Woo. Amen. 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 Hallelujah. Yeshua, Yeshua, oh Church of God, Yeshua, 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 hallelujah. Hallelujah. For the Lord God Almighty reigns. Thank you, angels of worship. Thank you, Mangwele, for ministering. Are you Lord God Almighty? Ningababambi ngebalimali. Worthy is the Lamb. Where? Amen. Thank you, angels, for ministering to us. What is the name? What is the name? Amen. Ungwele, ungwele, hey, ungwele, uthi, yeko. Singahlala phansi bazalwane. Ngangi yeso nesibi kesa enkosini kwathi egamali kaJesu ngathola uJesu wezu umthanda wangithethelela bazalwane wangethula umthwalo wangishiya neculo. I love this part. Ngizomethe banja Jesu okuyaya sindlela enuzo kihola angisekeli phela ezulwini ngolanda Yesu ngola ngibonge phakathi wangethula umthwalo wethu
ngizwa amazwi kaThixo ebusuku yathi ungesa yanushilo ushilo yanushilo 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 awathwa awathwa ngizwa amazwi kaJesu ethi angithi kuwe ethi angithi kuwe ungesami yena ushilo wathangeke uyazuguga kaJetha awu noma udabula amanzini amaningi angeke akukhukhule ngoba ushilo osengashiyani osengasiyeke osengabashiya abantu omnipresent God hawu lingcwele igama lakho alikho elinjengalo sithi bayede kuwe sona simona onjengawe Thank you, Jesus. Glory to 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 Jesus. Ow. Ow. Ow.
Oh, we shall back you. Oh, we yada. Nahasu kapai. Imama mahasu. Oh, we yada. Kikilima atahasuye. Ikikiliende sotokosha. Gloria was the Lord to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Consuming fire, sweet perfume, His awesome presence. who fill this place. For this is home. Holy ground. So calm, so Daughter of Zion, open the window. Oh, yes. Nothing without you. Without you. You are the air I breathe. Hosanna to Jehovah.
ngapha abaprofeti bakaNkulunkulu. Hey ya. Hey ya ya. Where are the prophets? Ningambambi ngekalima. Hey ya yeah. Hey ya yeah. Hey ya yeah. Hey ya yeah. Hey ya. Hey ya yeah. Hey ya yeah. Hey ya yeah. Hey ya. Hey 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 sate ke shende hey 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 hey. Woo! We have come to Zion. Ningababambi bazalwane bayekeke. Singakhumbula kokugcina. Hey ya. Hey ya ya. Hey ya ya. Hey hey. Woo! God of restoration. Thank you, angels. Thank you, Mangwala. Thank you for the impartation on me. We lay our crown and worship. We lay
hlaleni phansi bazalwane. Ngikhokhele ngikhokhele oh yeah. Ngingumhambi ngingumhambi Nkosi namandla anginawo yeah Thaka Nkosi umsindisi oh bazalwane umsindisi oh umsindisi uwe olithemba olithemba lami zundikhaphe seliwela ebangula uncedo lwami banguye umncedi wami cela sinezwini kaNkulunkulu bazalwane sinezwini kaNkulunkulu how wahazulwa ngenxa yami lihiwa lapha uze ngiziku fihle kuwe fihle ebali kaYesu eheba leka Yesu sibhekene eBhayibheli bazalwane ewu sinezwini bazalwane kaNkulunkulu sibheke incwadi kaEzra chapter 10 Greetings.
Sifika singalo igama. Bazalwane asiyene ezwini. I've got only a few minutes. Sengihlale phansi. Ngiyacela. Ezra chapter 10. Sibheke izinto ezimbalwa bese ngihlala phansi. Amen. Cela ningifundele bazalwane. Ezra chapter 10 mhlambe sithatha uverse. Ezra chapter 10. Bese siyathandaza. In no time bazantu bengingekho la. Verse Verse 1. You are here rearranging destinies. From verse 1. I worship you. Verse 1. Verse number 1. uEzra esakhuleka evuma izono ngokukhala eziwise phansi phambi kwendlu kaNkulunkulu kwabuthana kuye kuvela kuIsrayeli ibandla elikhulu kakhulu labesilisa nabesifazane nabantwana ngokuba abantu bakhala ngokukhala okukhulu. uShekaniya indodana kaJehiyeli enye yamadodana kaElamu wathatha wathi kuEzra, siphambukile kuNkulunkulu wethu, sithathe abesifazane bezizwe ukuba sithathe abesifazane bezizwe kubantu bezwe, nokho lisekhona ithemba kuIsrayeli. Isekhona into engenzeka kulokho. Ngicela uqhubeke. Verse number 3. Ngalokho masenze isivumelwano noNkulunkulu wethu ukuba silazwe yibo ngesiluleko senkosi nesabathuthumela ngomyalo kaNkulunkulu wethu. Akwenziwe ngomthetho. Vuka ngokuba iphezu kwakho le ndaba, thina sinawe, yiba nesibindi ukwenza. Vuka ngoba uma ungakwenzi lokho akekho omunye uzophinda kwenze. Vuka ngoba i-restoration ufa wena ungasukumanga awuzoba khona umnyakazo. It's either you're tired or whatever that is coming on your way. But if wena ungavuki as a curse breaker, no one will rewrite izinto ezenzeka kwifamily yakho. So njengalokhu la akekho umuntu onikezwe assignment uNkulunkulu ukuthi achange ipattern yala uzalwa khona. So stand up and fight for your generation, because iphezu kwakho le ndaba. Sanibonani. In 10 minutes elukushara lokho bese
ngihlala phansi. This is Ezra. Ezra lithi ke iBhayibheli, he was a teacher of umthetho. Wayefundiswe kakhulu umthetho, noma wayihlupha ukuthi abe umuntu ofunda law yama-Jews, law kaMoses. Nikhona yini bazalwane? Oh hallelujah. Lithi iBhayibheli wayefundile umthetho futhi ehlupha ukufundisa ngawo umthetho. Amen. One of the days sebebuyile eBhabheli ezweni lokuthunjwa. Lithi izwi kaNkulunkulu, one of the days kwakuyinsuku la khona iThempeli, ifoundation yaseyibekiwe. Hallelujah. Udonga luphakeme, iroof seyikhona. I think it's chapter 7 la khona usitshela ukuthi ngelanga embracewa iThempeli. Lithi iBhayibheli kwangena abaLevi, the sons of Asaph. Sanibonani amadodana kaAsafa, abapriest. Lithi iBhayibheli bangena phakathi, they began to worship God. Hallelujah. Bamdumisa uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli indlela ababekhanuluka ngayo akekho owayekade engahlukanisa ukuthi lokhu kukhanuluka okosizi noma okwepraise. Umsindo ebabawubanga kuthiwa masolalela wawungahlukaniseki phakathi komsindo wokudumisa noma umsindo wosisi. Oh hallelujah. I was reminded about something that was shared. Umama uBishop, I said nangu ekha entweni ngithunywa uNkulunkulu. Lokhu kukhamuluka abazalwane aqali. Lithi iBhayibheli mhla kubuyiselwa mhla amadodana kaEli ethatha umphongolo. Lithi iBhayibheli mayefika eThempelini ethatha umphongolo. Lithi indlela abakhanuluka ngayo, bakhanuluka izitha zabo zangakwazi ukuhlukanisa umsindo. Izitha zabo zaxoxa zodwa zathi namhlanje siyafa abantwana bamHebheru. Umsindo abawubangayo uchaza ukunqoba. When they came closer, they discovered ukhanuluka achaza ukuthi bayawazi umphongolo abawuthwele. Indlela abakhanuluka ngayo achaza ukuthi bayayazi into ababeyithwele. When you read the scriptures, kuthiwa the same imphongolo ebabewuthwele ukuthi yobalwela umphongolo ebabelala nawo namadodakazi abantu phambi kwabo. But masebewuthwele babanga umsindo as if ukubanga umsindo ikhonto ezokwenzeka. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu bazalwane, lithi uNkulunkulu izitha zethuka zathi indlela abakhanuluka ngayo cishe bakhanuluka kwe-victory, kanti bakhanuluka kokunqotshwa izitha zabo. Allow me to say, they were shouting, but there was a distance phakathi kwabo nomphongolo. Babememeza eduze komphongolo but bengenayo idea yokuthi yini umphongolo. They were shouting and praising, but they were distance phakathi kwabo nomphongolo. Ngizothandaza nje khona manje. Hallelujah. These sons of Asaph, one of the amahubo akho Asaph, lithi iBhayibheli ukwahuba ngelanga, I think it's chapter 83 if I'm not mistaken. Lithi iBhayibheli wahubo Asaph izitha ihlasele. Lithi uNkulunkulu mayihuba uNkulunkulu awubheke bahlangene bayinyanga, they want to attack us. Can you just come? It is an emergency. Just come and help us. Ngokuba laba abafuna ukulwa nathi for impahla esiphethe, but they want to remove us kwicebo likaNkulunkulu. Hallelujah. uNkulunkulu uvuka usilwele. So bazala sifunde khona. Lithi iBhayibheli uEzra as a teacher of the word and a teacher of a law. Sanibonani ntambama. Lithi iBhayibheli wabona ukuthi laba abalenzi izwi yena alifundayo kukhona into ahlangene nayo kwimbhalo ethi abashadiselani namadodakazi ama-foreigners, but ubuka into ethi as beshisa impepho eThempelini kukhona amadodakazi ababuye nawe eBhabheli
beza nawo phambi kwethempeli kaNkulunkulu. And noma sebefika la eJerusalem bafike beqa ilaw kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli wakhala ngokukhala okukhulu, wasesiphula akayigundanga, wancothula inwele zakhe, eyincothuliswa ipain ayizwayo ukuthi we are in siphambi kwenkazimulo kaNkulunkulu, but siyabantu abangahambi ngokwezwi likaNkulunkulu. Siphambi kwenkazimulo, siphumile manje eBhabheli, kodwa iBhabheli sibuye nalo sazolifaka eJerusalem. Uthomunye umbhali uthi ngendlela ithempeli lakheke ngayo, uthi omunye umbhali uveza wakho umbono kule ndaba kaEzra, uthi you can build ithempeli kodwa uhlala nabantu abangakhekanga. They were busy worshiping kwithempeli lakhiwo kodwa bona bengakhekanga. Sanibonani bazalwane? They were busy ngathi kuhlangana nendaba kaJeremiah. uJeremiah wakahlangana nedilemma. uNkulunkulu wathi waJeremiah, iProphet namhlanje ayikho ngaphandle, yima phambi komnyango wethempeli uprofethela abantu abazoshisa impela, ubatshela ukuthi ngibalile, ngixabene nabo. Lithi iBhayibheli inzondo abamzonda ngayo, babemzondiswa ukuthi uNkulunkulu usala kanjani sidumisa. uNkulunkulu usho kanjani ukuthi usirejectile sinikela. Uthi Jeremiah mayibhala uthi it was so hard to tell abantu abadumisayo ukuthi uNkulunkulu akanifuni. Uthi uNkulunkulu uyalila indumiso ye. Uthi uNkulunkulu uthi noma ninganikela but anenze icebo likaNkulunkulu. Hallelujah. Uthi kuEzra waqebula ingubo zakhe, wasesiphula inwele zakhe, walala phambi kwethempeli. He began to cry. Waphenduka. Umekhala kwase kusondela, ngithi la sokhuluma ngerestoration deliverance. Allow me to say, woman of God Mamunzama, we cannot be asikwazi ukuba restored singaphendukile. Khona ipattern esihamba ngayo Mamunzama yokusheshe sideclareishe i-destination, singabonanga ukuthi sideclareisha kubani. Amen. We cannot be restored. Mhlawumbe songayibuza ukuthi why every time ngihleli ngiseyinkonzweni la khona kukhulunywa ngefuture ne-restoration kodwa khona izinto engenzeki empilweni yami. We cannot be restored singaqalanga siyochecka ukuthi njengoba kuhlangahlangene empilweni senzeni kuNkulunkulu. Amen. Kukhona Bishop Dlamini ukuhlangahlangana kwempilo lokhu kaJobe kokusukela ungenzanga lutho. It is guaranteed you can be restored. Kukhona ukuhlangahlangana kwempilo nikhona nkolo abazalwane la khona kuwe oyise entweni etuxabane nelo kaNkulunkulu, and then bese bakhona ukuhlangahlangana ngeke urestore njengoJobe, fanele uhlaliswe phansi as a Levite, kuthiwe linda kuhluma inwele abangizwa. Angithi abalevi laba the sons of Asafa, lithi iBhayibheli babeza kuMoses, bathi Moses besicela ukuba abalevi. Uma befika athi Moses lalelani ke kunezinto ekufanele zenziwe kimi njengoba nifuna bamalevi. Uma umlevi umthinta umuntu ofile, uma umlevi awuhlanganyeli nabantu abafile. So in order for you ukuthi ube umlevi, thatha nansi lo, makwenzekile wathinta isidumbu, angithi is the reason eyenza ukuthi lo ayikade ehlubukile eJericho, eJerusalem, eyeJericho bangamsiza umlevi nompristi ngoba kwakunelaw ethi awumthinta umuntu ofile. Mawumthintile uba disqualified. That is why umlevi wamgwemela. Lithi iBhayibheli uma kwenzekile wamthinta, come on church,
sengizohlala phansi. Kuthiwa kuba nento ethi gundwa inwele. Wonke umuntu akakubone ukuthi wena weqe ilo. Gunda inwele bese uhlala phansi. Ungenzi lutho. Zize ihluma inwele. Mayiqeda ukuhluma awuzi ukuzogida uthi ungithatha la ngibeke la. Ulanda imvu. Uze naye altari. Uthi ngizokhala ubulevi bami. Awunikeli unwele lungakahlumi. Uqala bazalwane. Uma sikhuluma ngerestoration. Mhlawumbe mina ngoba ngile nkonzo endala ngimdala. Kufanele senze ama check-ups ukuthi uNkulunkulu urestore ini kubani. Ngicela ukukhuluma ubani lo esithi asikabe restored. Lo muntu esithi akabe restored zodwa uyakwazi ukuhlangabezana nama kingdom principles. Uyakwazi ukumitha izinto zombuso kaNkulunkulu. Uma sithi akabe restored uzokwazi ukumaintaina i-restoration noma uzothatha i-restoration aphinde ayokona naye ngoba akafundiswanga. Sizothi akabe restored athatha izinto ze-kingdom ayoseva ngazo kwi-kingdom of darkness ngoba akafundiswanga. Fanele siqale simfundise repentance. Ukuthi la njoba sisethempelini, in order for us to be restored we need to be delivered. Kwi-Babel kufanele kukhishwe iBhabhiloni. Nikhona bazalwane? Oh hallelujah. Oh hallelujah. iBhayibheli uthi omunye umbhali baphuma physically eBhabhiloni kodwa spiritually basale eBhabhiloni. Kubonakale ngeyithelo zaseBhabhiloni zibonakala eJerusalem. Yileyo nto ekhalisa uEzra ukuthi sathi siseJerusalem sabona ama fruits aseBhabheli. What is happening? Sebethi ke lamadoda namakhosikazi nabantwana noma ke kunje noma kuhlangahlane ngene kunje nikhona nibazalwane noma Ezra ukhala kwakho ubona sengazathi uNkulunkulu akezwe. Mawufunda kuma chapters angasemuva kuyavela ukuthi uNkulunkulu in their hardships uNkulunkulu was there. Ekoneni kwabo God was there. Sebethi ke no Ezra kuyona yonke lento oyikhalelayo kulento kulenhlaphanhlapa sengiqedile lisekhona ithemba kulento. Ngiyekeni bazalwane mhlambe ngenze njengomvangeli namhlanje ukuthi isekhona into engaqoqeka as long usaphila. For the fact that we are here, for the fact that you came here, for the fact that ushingubo kumakhaza kusho ukuthi sengenzeka i-restoration. Isekhona ithemba kulento oyibonayo ngathi ungavela ube nambu ube umsonti ungakhonzi. Siqala ukucorrecta noma siqala ukucollecta lento esele ebese izobhubha. Lisekhona ithemba kulento ebhala uSathane engqondweni yakho ngoba mawuthula wena akekho umuntu ozokwazi ukurewrite the history of your family. Siphelile uyazi uvelaphi uyazi kwenziwani kuma altar ovela khona kuwo. Mawuthula wena no one will bail your family out, no one will bail your kids out. Yeah. Hallelujah, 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 hallelujah. Iphezu kwakho lento vuka sengiqedile. Iphezu kwakho lento ngelanga wasayina intetho zakuJesu
lento yaba phezu kwakho. Kwaqala kwabhekwa into ethi kushuthi kule family isekhona into engalunga. Kule family ngalokukhuluma enezinyongo ezagqitshwa. Kwasayinwa amafayela athi noshada uyo divorce. Kule nhlaphanhlapha, allow me ukuthi ngivangele. Kule nhlaphanhlapha oyikhonzayo isekhona into engenzeka. Futhi ayizukwenzeka kusasa. Izokwenzeka in this minute. Sengiyathandaza. Angithi konke efanele ngikhulume ngithi namhlanje sothandazela imasinya anointing. Into esothi shesha wehle. Phuthuma uNkulunkulu phuthuma. Nikhona nibazalwane. Kule nhlaphanhlapha ozalelwe kuyo. Kulento ozalelwe kuyo. Uyabona kulento wayihlanganisa nayo yomshado ongawazi nokuthi wathi mawungena kuwo waphela yonke into ebiza igama lakho. Waphela igama lakho wa write off empilweni. Kule nhlaphanhlapha ikhona into esengenzeka. Vuka ke ngoba iphezulu kwakho lento. Akho sangoma nanyanga esizolungisa lento. Ikhona inyanga enkulu. Ogama layo uJesu. Likhona bazalwane. Likhona ibhalsam lakwaGiliyadi. Awusanibonani bazalwane? Khona into esengenzeka. Hallelujah. Angithi omunye Jobela. Oh bazalwane, allow me to speak. Omunye Jobezela akazi ukuthi inedla umthandazo wakhe. Every time ethandazile ngathi akathandazanga. Wena manje ushawa into ungazi ngizothini. Uyathorisha nokuthi abe ku encounter with God. Allow me to say that. Ukuthi kuba sengazathi angazothandaza la. But besathandazile nabo acikeka aphinda kule group. Kuthi kusavuthwa la aphinda abona izinto ezirong nakhona ahambe aye kwi group elekude ngoba there is this thing ethi akahlanga. But kule nhlaphanhlapha oyiyo isekhona into engenzeka. Vuka ke ngoba lolu daba luphezulu kwakho. Sanibonani bazalwane. Vuka. Lalela. Luphezulu kwakho lolu daba. Akekho omunye ozokwazi ukubhaila out wena nabantwana bakho. Oh, I so wish bengingekho online. I was just gonna say, you know what bazalwane, ngenkathi mina eyami impilo ihlangahlangene. I-raping ngenze ngaba mentally disturbed. Nikhona nibazalwane kanomntana wami nareshwe umuntu owarape mina. Kwafanele ngivuke ngoba udaba laliphezulu kwami. Uma ngivuka ngingavuki njengomuntu osontayo kodwa ngivuke njengomuntu ozorewrite. Nikhona nibazalwane ngivuke njengomuntu othi lesisambulo lesi singesami nebantwana bami. Nikhona nibazalwane kule nhlaphanhlapha khona engenzeka. As I'm testifying, my daughter, after he was raped by my brother, ubrother rape mina, she is a graduate. She's going higher and higher. Why enjalo? Ngathatha statement sokuthi mangithula mina lolu daba luphezulu kwami kule nhlaphanhlapha le khona into. Can you just allow me just few minutes? Siyathandaza. You know what bazalwane? When masiza uKristu abanye bishop they were like ngathi sizodlala isonto. That is why Pastor Masondo noma silwa impela nganqobi because we are enjoying uba sesondweni. We are not ready to fight. We are not ready to correct the mistakes.
This man rose up. But if I'm not correcting this, uthi umbhali uma sike sathora later ama weaknesses in the church, then the generation that is coming after us izophila i-inherite ukwehluleka thina sihlulekile kunqo. Khona izifanele singabe comfortable izo. Ezra, as they were worshiping, what I cannot be comfortable, ngibona in the temple kukhona ama foreigners, kukhona abantu ekwakuthiwa singabathathi, ekubeni uNkulunkulu wayichazile ukuthi mani bathatha bazothatha ama sons bawenze worship ama idols. Amen. Uthi omunye uma isono singacorrectwa siyazala. Siyazala wele mase sizalile abezemva kwethu bafika bezosifukamela bese siyachambisela kube sengazathi into efanele yenzeke in the house of the Lord. But this man yathi in order for us ukuthi sikwazi ukunherita the blessings of Abraham, we cannot receive what God has. We have to correct this. La kunama foreigners asezela abantwana asekhambisele ekokuthiwa kangangene mhlaba bangizwa in the house of the Lord. Njengalokhu sebenabantwana, we must vow senza njani ngawo in order for us to be restored. Senza njani ngalezi zinto ezikhambisele in order for us to be restored. Ngoba sezikhona zizele. Angizwa. Kwenziwa njani ngithi sifuna restoration. Nasi ke izinto ebesizenza. Sesijwayele. Sesijwayele. Sengisho lezi zinto sesiphila nazo. Sekujwayelekile nje. Sekumkhuba wethu ukuthi asakwazi ukucorrectana masinama mistakes. Sekumkhuba wethu ukuthi umuntu mayifika exoxela ukuthi yazi ihlala nobaba wasendini bengashadanga, you just praise them as long as you do not correct the mistakes. Siyafukamela, and loba sifukamela kuyachambisela. There are times like when sizofuna restoration in the house of the Lord. What are we going to do ngalezi zinto esifukamela ngoba ziyazala? Lalelani. Zizala noma ngabe kuthune title. Uthi omunye umbhali, the elders and the leaders of Jews, uthiwa they failed to address this issue. They were leading the church, but mabefika ethempelini babusisa abantu abanikelayo, kodwa they failed to address this matter. Abantu abangizwa. Yabona yini uba bishop uthwala eya ebandleni kaMama Mashaba athi uyafika uMama Mashaba akanankinga ukuthi ingane yakhe le ndodakazi igonile ingane iphethe imali esontweni kodwa ayishadile. And uba bishop akakwazi uyi-addressa le. Uyamyeka uMama Mashaba lento ichambisele ukuthi because lo mntana uzalwa umfundisi kufanele abe in charge noma engaphendukile. Nikhona nibazalwane? Unkokuthi ngikhulume kanje. I-restoration. Uthi omunye umbhali i-restoration ayiqali ngokuza, ifanele siqale sibheka ama mistakes ukuthi size sibe njena nje simenzeni uNkulunkulu. Ngifuna ukukhuluma lento online. Size sibe njena nje simenzeni uNkulunkulu. Why sibe ne crisis yokuthi kunabantu ekuthiwa balala nezingane no 16 kodwa bashisa impepho in the temple? But when you read the scriptures, kuthi uAhaz wake wagcotshwa uNkulunkulu kanti umgcobela ugcobo la ngaphandle, wavusa izingange zika Obhemi wakha yonke imigoqo, uma ebuya ubuye ishaya isifuba
what I'm very anointed. Waqonda ethempelini likaNkulunkulu. Waqonda wathatha umcengezi kaNkulunkulu. Uthe mayema. Kwasho khona abantu abangayitolerate. But you are anointed, but you are not allowed to participate. Abangizwa. Kunokuthi sihlale nama foreigners kodwa uNkulunkulu ebengekho. I-repentance iyenza ukwahlukana. I-repentance ifuna uhlukane noma uyendlaleni. Mhlawumbe ngizoba rafini. I-repentance ithi noma ngalala ngingadlanga as long as ngingahleli nama foreigners ukuze ngimaintain inkazimulo kaNkulunkulu angihlukane nalokho. Oh ngicela ukufakaza kini ngingekho lapha online
lezami engiyigqokayo ngizenza amanapukeni omntwana ngihamba ngiyoseva uNkulunkulu. Kingdom. Mangi maintainer inkazimulo yang elevator man. Kade ngisinda nekwazi ukusinda nikwazi. Ngisinda ngitheza inkuni. Young elevator. Young elevator. Namhlanje I'm driving the car. Namhlanje I'm just from ukungabi na ngisho matric. When you maintain the glory, ayiwadinga amaphepha. When you maintain the glory, ayidinga ama qualification. Iyas elevatela yona. Uqhamuka sohlala nabantu abakhula. I used to say uqhamuka sowubingelela njengo Jesu. Ukuthula makube nani. Yini ubingelele la kade kuvaliwe eminyango ngoba sibhoboza. Inkazimulo has power ukubhoboza iminyango ekuthiwa la ungena ngokugwaza ungene uqhamuke sophakathi kwa babuza ungena kanjani ngoba awungena ungenawo 10,000 rand uthi ngifuze yena ngibonakala sengiphakathi kwabantu ngithi ukuthula. So asithanda then I had to say so uthi bathi labazalwane usho ukuthi kufanele sihlukane nabafazi bethu. Niyabona yini bishop ukuthi kubhlungu kanjani? I-restoration izwa ne-separation. You cannot be restored ungaseparathanga. Uma kukuthi awuyimiselanga ngokuphuma la ukhona thandaza nathi bese uyagoduka, you are not ready to be restored. If uzimisele ngokuyigona le ohleli naye foreigner, you are not ready. The message is not for you. La sikhuluma ngabantu abathi we are desperate. Sifuna ukuhlala enkazimulweni. We are ready to come out from into esingenisela imali, because lento esingenisela imali it is ungodly. Kungcono sihlale singenamali sibe nenkazimulo. Hallelujah. Hallelujah. Ngicela ukuhleba ubafundisi. Angithi thina si kwawethu amathempeli sike thina bazalwane kwawethu amathempeli thina uke umuntu ahamba olala neboss aqashwe athathe leyo mali ekade elele nawo neboss azonikela kweshumi. Ilento ayikhalisa uEzra. Kugugi speaker, the same person olalile ukuze aqashwe azosithenga ispeaker. In order for us to be restored, kukhona izinto efanele si-identify. Angikho ke lokho namhlanje khona sifa siyibize ngamagama ukuthi bahamba kanjani ababili bengavumelana. Khona silefa sikhulume, khona sifa si-address. Singakhuluma nge-restoration, singakhuluma nge-repentance. Uma sikhuluma nge-repentance sikhuluma ngento ethi ngalala nekhansela ukuze ngiqashwe, so ngizokwenza njani. Leyo nto seyixoxakelila ngoba ngisho impahla engiyigqokayo is coming from the prostitution, and ngakwenza ngivele ngikhona because no one oyi-addressile into. I was just doing that. Wayengekho uEzra on that time also kunama foreigners la
awayengekho uEzra ozathi kube khona separation phakathi kwethu nezinto ukukuletha zingenziwa le ayenziwa ngaqhubeka ngakwenza. So in closing, restoration is here, but provided kune separation. Restoration is guaranteed, provided you want to separate yourself from the foreign things. Angeke ngikwazi uku-identify, but uyazi ukuthi ngisho ukukhamuluka kwakho kushiwo iBhayibheli ukuthi asikwazi noku-identify ukuthi ukhala lolu khala ukhala kunlo ngokosizi noma ukukhala kwepraise. Abangizwa makukhala kwepraise kufanele sibone inkazimulo. Abangizwa labazalwane, makukhala kwendumiso kufanele kuhlale inkazimulo siyibone ngamehlo. Fanele kube nesmoke phakathi kwabantu. Masiphakamisa umunwe kutholakala ukuthi asikwazi ukubona iminwe yethu ngoba there is a smoke. Sisakwazi ukuyibona imali esinayo nje ngoba the smoke is not here. If there is no smoke, ukwazi nokubona ititle yakho. I cannot kneel down because mangirepenta mashumela umamzama the title yami izomesaba. I am gonna preach after ngiphendukile kushunya yena. Ngamama ma kune smoke awukwazi nokubona ukuthi ubani ngoba ismoke simboza lento simboza ititle yakho, ismoke simboza imali yakho. Mosakwazi ukubona ukuthi you are the sponsor of the church, there is no smoke. When you are surrounded by the smoke, ngisho usunekelile akwazi nokubona ukuthi unikele ngamalini. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Deliverance is here, provided uyakwazi nokubona ukuthi you are the sinner. You cannot be delivered. Ngeke. Yabona izinto ezenziwa kuwe nakini mhla uzalwa zinkulu kakhulu. Zifuna uzi-identify ukuze ukwazi ukuba delivered. Ma ungaboni, you cannot be delivered. Ayusho semangishumayela ayikho into engijabulisa njengokuthi mangifa mina ifuture abantu abami is very bright. Because ngakulukulo kuhle. There is a green light ahead of me. There is a green light ahead of my kids because ngikilwile kulokuhle. Ayikho into ezobamba abantwana bami because I faced izinto ezazidefeat ifamily yami. Ngasifacea izinto ezazidefeat ifamily yami. Ngabe sengiyazikhuluma ukuthi le ngeke ngihlanganyele kuyo. Le ngeke ngikwazi ukuyenza ngoba mangiyenza abantwana bangobashiye bishini njengoba ngibakhiphile ngihamba nabo nemali yami, ngihamba nabo nayo yonke into engiyiphethe mina nendlu yami ngiyakumkhonza uNkulunkulu. For the fact that I fought for them, so abasabalwa kwigazi lakaDlamini elifeylayo. Sengihlala phansi kade ngikhuluma baba masonto ngithi sikhuluma ngerestoration. Abanye bethu we are broken. Ngalendlela ukuthi khona izinto ezihlaphazile even nasemshadweni yethu. Anozungizwa. One of the days ngihlala nobaba Mashaba. Ngafika emshadweni abantwana abawu2 angabona bakho. You love them. Wabagona sebefundile manje badala ngicela sibayeke bakhe isibongo sabo. Ngoba uma bengasakhe isibongo sabo umhlangalala inkosi ngikhumbulile bayoba uhlupho nasemshadweni wakho. Noma sekufanele ushade unext partner uyoba nonembeza othi what about abantwana bakaNkosikazi, kanti uNkosikazi wayezogada abantwana bakaNkosikazi abangabona bakho yini.
So umfazi obekhona uhlulekile ukuba umfazi ohlakaniphile. Ukuhlakanipha uku-address izinto usaphila. Usemathandweni ngaxabene. Nosebenzayo akangaqali ngathi akaqale ngokwakhe ikhaya lakhe. Ngoba mayebeka isitini sakaMashaba, uma ungafa wena ngife mina, abafowenu bayobuya bathi niyamaveza ndlebe, bashinganise yakhe i-double story. Izelo umfazi oyisiwula wayishiya kuma premises angawona wayo. Lo mfazi uthe mayesemathandweni wathanda nangengane yakhe. Ingane yaqala ithola umsebenzi kamasipala, ikhonjiswa isite umfazi osemathandweni. Uthi nje vele i-double story uyivusela engadini usho kuma premises. Ingane yoxoshwe ekseni. Wothi umhlaba ugcwala isifuba kuthiwe phekha ushiya ama-built-in owakha osakhokha i-loan. Kanti kuhlukana manje kuse-early ukuthi isalary yakho yokuqala funa isite ebiza igama lakho. Mina ngisemathandweni kaMashaba emshadweni. Wena uzelwe yimi. Akhi igama lakho ungangivusela umshado wami. Hamba. Angikwazi ukwakha umshado wami ngomjuluko womuntu ozokhala kusasa. Akhala thuka uNkulunkulu. Athi ngangingayazi nento ethandaza uma ngoba ngathatha loan ngakha i-double story ngenza ama-built-in ngenza yonke ngigabhule ey'kweletini anginangisho imali ye-rent ngixoshiwe abafowabo bendoda yakhe ngoba ngizalwa la kuthiwa ngihamba ngoba ngizalwa la. Wahlulwa ukuthi nje isalary yakho yokuqala you can give me 200 rand kodwa hamba oqalaza ukuthi uzokwakha. Awuna site la. Ngisemathandweni kodwa futhi nengqondo ivuliwe. Angithi asixabene. Sibambene ngocikicane nolava. Kodwa mina wami hawayisho kanje. Yabona nje masizula asizule sisule sibheke ukuthi abantwana siyobabekaphi. Kwi-gate elobhala ukuthi Dlamini premises. Ayikho umjuluko wabantwana engifike nabo emshadweni ekufanele uphelele kaMashaba. Ngoba bayomthuka uNkulunkulu. Umfazi ohlakaniphile. Masithi Thalithe khumvu, Thalithe avuka. Sithi vuka kona wonke amasayini. Asisho ukuthi vuka ubhabhazele ngeilimi. Hamba uyolungisa. In all angles vuka. Nyazi mina udakiwe manje uyathandwa uyakhishwa umyeni wakho uthi labantwana bakho abantwana bami manje sakuthanda pave indlela for them. Provided ufa kube ukuthi kunesanga elibiyiwe elibiza igama la. Manje nisathi manje ehotela niye nonke. There are times la khona uvula amehlo uphambi kwebhuzumu kaAbraham. Umntana uyakhala. Ula kuma millions. Ushiyelo bhuti baka myeni wakho. Umntwana. Ingane wena uswebhuzumu kaAbraham ingane idla amaphilisi edepression. Njalo my drive imoto idlula ibona isteze yasakha ngemali yaso yaxoshwa because you failed to address the issues. We need Ezra ekuzothi kuvuthwa kunje ba address ama issues. Ningizwile ngiyazi kubhlungu kubhizi uyabona ukuthi nemshado esingena kuwe i-broken because abafana baphaphamela la kuthiwa la ubaba wakho umakho wafika la lo baba wakona ingane yaphaphamela kwi-trauma mase idiscover ukuthi hayibo sengijuluke kangaka
ngavusa indonga sala ekhaya ngizotshelwa very late ukuthi angiyenwa la ekhaya. I said to my kids, two, ngafike nabo emshadweni ngathi wena mfana fune yakhe iside. Yiba nomuzi wakho because angifuni sengingasekho kuthiwa ungena nabafana abaphuzile mhlambe ubungakhona bazohlupha ingane yami kade ijulukile. Yiba ne site yakho la khonzo develop ifamily yakho lo akabe nomuzi wakhe. You just address the issues. Ungathi entombazaneni ngihlale ndawo nomfowenu. What about mayiselethe intombazane ezothi akona kwakho la? Isho imali yentombazane. Awubaxabanisi. Kodwa wenza into ekuthiwa ukuhlakanipha phakathi kwabantwana bakho. Anixabani kodwa umuntu akabe nento yakhe. Vakashela na. Masithi thalitha kumba. Vuka kena indawo phe. Ungavuka elimini. Khona izinto engengikwazi ukuyichaza but ungavuka elimini kuphela. Khona izinto efanele mawuhlala nazo ubone lezi ithulisa ihubo lezi. Zi address. Zinike izinto ezithulisa ihubo. Khona izinto obona yabona le iyalithulisa ihubo ukuthi umnikazi wakhe ayikhuluma. Sizothandaza khona and uvutha nayo. Akakwazi ukuyi-address. Basalwane we are done. Until kuvuke uEzra address the matters. Amen. So when sirepapa uthi noma mashaba ebusuku uthi kule nhlaphandlapha lisekhona ithemba. Isekhona into uNkulunkulu kanjani angayenza ngalento. Mawusaphefumula ubobuza nangu unkosikazi owathola abantwana ene 100 years kwisibelethe esomile esingasenamfume ngoba uNkulunkulu akanandaba nebiology nescience. Mayifuna ukusebenza uyayicisha izinto ezikhunywa odokotela azosebenza ngokukaNkulunkulu bobuNkulunkulu. Isekhona into engenzeka. uNkulunkulu walinda uHana waba dry. Odokotela baconfirm ukuthi ngeke sahlala lutho. Wasuka ebuNkulunkulini bakho lenhlaphanhlapha ikhonto esengenzeka. So akadingi ukureplacewa. Umuntu ozodlifa likaAbraham. Khonto engenzeka. Ngiyazi mina nje ubuhleli la ulahlekelwe ithemba. If I had time, I was just going to testify. I khonto engenzeka. As you see me today. Oh, izolo lama liqhoma isimati. Abanye babuza ukuthi waphuma kanjani? Ikhona into uNkulunkulu ayengayenza. And ikhona uNkulunkulu into asayenza. Khona uNkulunkulu aqhubekayo ayenzayo. Ezinye ngeke ngiyikhulume but ngiyabona futhi ngiyabona ukuthi hayi khona into uNkulunkulu ayenzayo. Uyenza noma ngilela ayenze noma ngivukile. Khona uNkulunkulu into ayenzayo. Kwakuvalwa amehlo kuthwele uyofedla ama drugs. Hallelujah. Hallelujah. Akekho umuntu ongareach wabona bonke abantu befamily asurvive. Lo ngeke asurvive. Kodwa uNkulunkulu khona afuna ukuyenza. Wayenza and he's still doing. Now ikhona into uNkulunkulu angayenza. Number 2. Mawuthula wena. Akekho umuntu ozokwazi ukubaila out. Kula ubisha khona. Akekho. Yabo labazana odlala nabo isonto. Yabo labazana eniqhafazelana nabo WhatsApp. Thina sabantu besifazane aba break ama protocols. Bathi Jesu umntana uyagula ekhaya. Washo ukuthi abafundi bathi Mthuli siba ngumsini. Washo ukuthi uyabona lokuthi uma ngithula la kekho umuntu ozolungisa lo daba. Udaba olwami. Wena usuke wadlala into ethini, into ethi mangigudla nosibanibani ngizoba ngcono.
wakhohlwa ukuthi udaba liphezulu kwakho. Mawuqeda ukuhlukana nabo uye embhedeni yoface udaba. And aluzushintsha udaba ngoba nibhizi niblame abantu abavuthana abantu abangavuthi. Aluzushintsha udaba ngoba udlala isonto. Udaba loshintshwa ukuthi kube uwe othi le ndaba iphezulu kwakho. Ayikho phezulu kwabangani bami. Le ndaba ayikho phezulu kaBishop ebesimhleba sithi uyaba. Lolu daba luphezulu kwami. Sometimes fanele uthathe istand nawe njengomuntu. Uthi le ndaba ayikho ngomnikelo omningi obizwe esontweni. Udaba luphezulu kwami. Makubiza ukuthi nginikele non stop because udaba luphezulu kwami. I had to stand up and rewrite. Aphethe. Asimene ngenyawo. Ngithanga khona. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thank you Pastor Lunzaba. Ngithanga ngikhulume nje. Amen. Webazalwane, have umningi umonakalo esiwenzile. Ngokufukamela izinto efanele kuthiwa siyikhulumile. Yiyo lento edelaya i-restoration. But the restoration is guaranteed. Provided uyavuma ukwahlukana nale.